sibingeleleke enyakeni omusha. Siphinde ke sibonge uNkulunkulu esasigcinile kusukela nje uqala ifestival wazivikela wasifihla phansi kweyiphikela kholomusa. Nakho siphinde sahlangana la, sethemba ukuthi nonke ke ningene kahle naphepha nasemakhaya, imindeni yonke iyaphila, nalabo abathe balahlekelwa amalunga omndeni wabo unyaka nje uqalile. Sithi ke uNkulunkulu abaqinise alihlanga longehlanga. Lana-ke kunodaba engiza nalo la engithi ngilicacise unyaka nje uqala, ngoba-ke usaqhubeka-ke ukuqalile ngonyaka udlule. Kunengoma-ke ethi imishini iqhubeka la igcine khona. U-2026-ke unyaka-ke wokuhle okuzokwenzeka kubantu ngabantu, kakhulukazi laba abalalelile baphinda benza konke okuphumile ngonyaka lo odlulile obekumele ukuthi bakufezekise. Angizoba mudeke la kulo myalezo la ubalulekile engicabanga ukuthi-ke sizowudinga ukuthi sikwazi ukuthi siphinde futhi siqhubeke ukuhamba ngendlela kuyiyona umdali nabakithi ney'ngilosi zonke eziwukukhanya ezisihlelele yona. La-ke kunabantu-ke la njengoba umhlaba-ke ulungiswa, abangahlalanga ey'hlalweni zabo noma ey'hlalweni okumele ngabe bahlala kuzo. Ziningi-ke iy'ndawo esingayibala, kodwa-ke umuntu nomuntu uyazi la akhona okungamelanga ukuthi abe khona. Singabala amakhosi, singabala o-president, singabala abafundisi, singabala nje bonke abantu abasey'khundleni. La kuney'khundla khona nje kunabantu-ke abasey'khundleni ngendlela engafanelekile, abangena kulezo y'khundla lezo ngendluzula, abangena kulezo y'khundla lezo ngokuchitha igazi, abangena kulezo y'khundla lezo ngokuthwala. Labo bantu-ke njengoba-ke unyaka uqala, amandla azosuswa kubo. Kuzobuyela abantu okufanele ukuthi bahlale ey'hlalweni, labantu abazalelwa ukuthi babuse noma befundise. Kuzokwenzeka kanjani-ke lokho? Akuzokwenzeka ngendlela yokuthi kuyochitheka igazi. Kuzokwenzeka ngendlela yokuthi lezo y'ndawo abakuzona engamelanga ukuthi babe kuzo, ngeke kube ne-order kulezo y'ndawo lezo. Let's say mhlambe-ke uyafundisa lapho ufundisa khona, kodwa uyazi nawe deep inside ukuthi akuyona indawo yakho le, awudalelwanga ukwenza lokho. Lapho-ke ozobe ukhona kuzoba khona ukuvukelana kwalaba bantu ozobe ubaphethe. Ake ngenza nje isibonelo ngo-president. Mawukuthi u-president akumelanga ukuthi abe u-president, lokho ayikhona manje, akazalwanga nakho, wakuthatha ngendluzula, wakuthatha ngobugebengu. Abantu-ke azobe ebaphethe noma abantu azobe ebusa noma azobe ebabusa noma azobe bebahola, bazoqala ba-misbehave ngale ndlela yokuthi angabe sakwazi ukubamela, kuze kugcine sekufika esigabeni sokuthi agcine eyiphumela yena noma agcine e-give up ukuthi hayi, sengihlulekile. Uzobe-ke sebuyisela intambo kulabo noma kulo aziyo yena, ngoba amadimoni asebenza ngobuqili kakhulu. Lo muntu osuke ehleli esihlalweni kodwa azi ukuthi akusona esakho isihlalo, usukazi ukuthi kunoma ubani okumele abe kuleso sihlalo leso, kodwa usuke emcindezela ngoba amadimoni indlela asebenza ngawo le, aswapha ama-destiny abantu, antshontsha iy'phiwo zabantu ayinike laba afuna amadimoni ukuthi abasebenzise ukuthi akhulise lo mbuso wabo obumnyama, umbuso wamadimoni. So ngendlela-ke lento ezobe iyenzeka ngayo,
umuntu nomuntu la azobe ekhona uzobe ekhishwa ipressure ezobe seyikhona ngoba izobe ingasahlangani izinto. Labantu baphethe bazobe bengasakulaleli kunezinto abazobe bezenza la ezobe zikubukisa nabantu, kugcine kubonakala ukuthi ayikhona la okhona awukho khona, wena ozoyehlehlela. Kodwa ngendlela ozohlehla ngayo uma uthi lokho uzosheshe ukwenze ngesikhathi uzokwazi ukwenzeke i-transition engeke ize ikudalele umsindo iphinde ikudalele amehla abantu. Kodwa uma kuzohamba isikhathi usafuna noma usafosta ukuhlala lapho ungamelanga uthi ohlale khona, uyogcina uphuma kabuhlungu ngoba uyophuma sewubhekwa abantu, uyophuma sewuyinhlekisa ebantwini ngalento ozobe uyenza wena. So bengithi angikuveze lokho ebantwini, kakhulukazi laba abangekho noma abangahlalanga lapho ekumele bahlale khona, uyibhekisise ukuthi lapho ohlele khona ilapho owavele kade udalelwe ukuthi uyohlala khona nani, noma uhleli endaweni yomuntu wazi ukuthi mhlambe-ke usheshe uphume. Lokho-ke kakhulukazi kuletha ithemba ebantwini abaningi abahluphekayo ngoba imindeni eminingi iyahlupheka. Imindeni eminingi ihlupheka nje, ihluphekiswa ukuthi kuleyo mndeni leyo kunabantu okwakungamelanga ukuthi babe kulawo ma-position abakuwona ekhaya. Mhlambe-ke let me make an example ngomndeni. Emndenini uyi-breadwinner currently, wena mhlambe osiza abantu, kepha ngendlela osiza ngayo abantu akusenzeki ngendlela efanelekile ngoba uyazi na ukuthi akuwena engabe uyilento oyiyona, awuwena lamandla onawo manje akuwona owawukade umukelise wona noma ukade udalelwe ukuthi azomukelwa wuwe bese kuwena obhekelela umndeni ngayo yonke indlela. Ingakho umndeni ungahlangene, ingakho imindeni eminingi manje ivukelana yodwa, imindeni eminingi yazondwana, kuyabulawana. Makuwu-December abantu kumele bahlangane nabantu basemakubo, kunabantu abangayi emakubo abancamela ukuthi baphume baye endaweni abakuzo, abaphume ukuthi bahambe nabangani babo ngoba ekhaya akuzwana. Lokho kwenziwa ingoba kuhleli abantu abangafanelekile ehlalweni okuyibona abamosha izinto, abangene ngendluzula, abangene ngey'thwalo. Lokho okwenza ukuthi umndeni ungabusafanishina ngendlela efanelekile ngoba angithi awumbathwanga ile mimoya ehlanzekile, awumbathwanga ila makhosi akini okuyiwona umvelinqangi owawapha amandla ukuthi azobusa lapha ukuze kube ne-order emndenini. Abantu nabantu, abantwana nabantwana, izizukulwane ngezizukulwane zikwazi ukuthola izinto zabo, zikwazi ukuthola iy'busiso zabo ngendlela efanelekile. Iy'ngane zikwazi ukugadeka. Uma uhamba uye emsamu uyocela ukuthi nayo ingane iyakhula njengoba esazi ukuthi sabantu abamnyama kunesigaba lapho iy'ngane ey'khuliswa khona. Kodwa angithi uma uhambisa noma udlulisa lo myalezo emsamu awufinyeleli kulaba bantu kumele ufinyelele kubona, ufinyelela kule mimoya le wena owayifaka la ekhaya kwase kuhlehla le mhlophe okuyiyona kumele iqaphele ukuthi abantwana baphathwe ekhaya noma abantwana basekhaya bakhula ngendlela efanelekile, ababi nabantwana bengashadile. Abafana bayagadeka. Angithi kuyacelwa lapha emsamu ukuthi sicela abantwana bayiphathe kahle, abantwana abahloniphe, abantwana bangenzi lokhu bangenzi lokhu. Ingakho abantwana manje bakhula bayabhema, bayaphuza, abahlakaniphile kahle, ayivuthiwe imiqondo yabo. Lokho kwenziwa ukuthi amadimoni wona noma ile mimoya engcolile iyona ehamba phambili. Inhloso yalawo madimoni-ke ukuthi ihlangahlanganise imindeni ukuze isizwe sikamvilinqangi siphele noma siphazamiseke, ukuze ulwazi lingadluliseki ngendlela efanelekile. Ngichazeleke ngamadimoni nemvelaphi yamadimoni nangendlela esebenza ngayo uma-video adlulile. So bengithi-ke angikudluliseke lokho ukuthi-ke abantu-ke ababheke izimo enjengalezo. Uma ukuthi nawe khona la ukhona mhlambe kodwa uyabona ukuthi la ukhona kumele ube khona ngoba njengoba lamadimoni kuyiwona abusayo nje, wena uya kulezo zindawo, uya kuzona kubusa lawo madimoni lawo, nawe impilo yakho iyaphazamiseka kakhulu ngoba lo moya noma le mimoya le osuke wena usebenza ngaphansi kwayo ungazi, kodwa iyakucindezela izifike nasemakhaya, iphinde icindezele nakhona ekhaya lakho noma ekhaya lakini ngesimo sokuthi you are serving umoya ongafanelekile unknowingly, ungazi. So bengithi ngikuvezeke lokuthi at least-ke sesifikile isikhathi lapho kuzophakama le mimoya kuyiyona iyayidalele ukubusa emhlabeni, imimoya ehlanzekile, imimoya eyobuyisa ithemba, imimoya eyobuyisa i-order kulomhlaba ukuze sonke siphile ngendlela efanelekile.
hayi lokho kudonsisana okungaka emhlabeni, hayi lokho kukhala okungaka emhlabeni, hayi lokho kufa okungaka emhlabeni. Kubuhlungu uma sibona kufa abafowethu abancane, kufa odadewethu abancane, sesazi ukuthi hayi ngoba suke bebiziwe noma kusuke sekufika isikhathi sabo, ngoba kusuke kunama-sacrifices, ile mimoya le elwayo, njengoba isaqhubeka ilwa, ngoba iyabona seyiphelelwe isikhathi manje, sekuyisikhathi somoya ohlanzekile, umoya okuyiwona ongamele yonke into esemhlabeni. Bengithi ngidlulisele lokho, ngithemba ukuthi-ke khona lapha ekuzosiza khona. Inkosi inibusise.